ngenza ngaphandle. namaphoyisa eze nentambo isigwebo sentambo athi ngishadisa igay ngeke ngilishadise. Hayi bo Bambatha. No. Bambatha omunye uzobhala kuma comment athi uyabajaja labantu labo ungabajaji. Angibajaji ngithi mina ngeke ngishadise labo bantu because they are against God. God uNkulunkulu udalwe wesilisa nesifazana. Wayesethi zalanani nande. So the person who opposes God, igama ethi Satan lisho umphikisi. Igama ethi devil lisho umphikisi. Shuthi uSathane uopposa izinto uNkulunkulu udalwe wesilisa, wadalwe wesifazana. uSathane uthi no, kuze kungenzeki ukuzala. Baqale benza nje labantu ba uzwangikhulume. Baqala balethe bathi cost of living is too high. Yeah. Balethe amaphilisi Eish. to kill. Lokhu uNkulunkulu athi akuzalo kwandiyo bathi baningi kakhulu abantu ngathi ababo. Ngathi uqaka bona ukuzala kwabantu. Bathi they are too much. Kulalwana amantombazana nabadoda abazali because of this government. Bakhanda amaphilisi bathi baqala babashaya ngeEnglish enkulu kabi. Cost of living is too high. Naye uyabheka akana moto, akana lokhuza, ngcono hamba ubulala izingane every day. Eish. So ke namhlanje sebebona ukuthi into engabulala kakhulu ukuthi abantu bephenduke bonke baba ama-gay nama-lesbians. Yabona. Hey uhleli kulama lesbian nama gay baba Mbatha. Angithi phela singayikhuluma sithini ngenye indlela. Eish. Singayikhuluma